Ninjani, igama lami uNosibusiso Maspia. Suka esigodini sawaMbonambi Richards Bay. Ngakhulela emakhaya nami ngafunda eMbonambi Primary School, and then I moved to Friday boarding school ngafunda eMathunjwa High School. I work as ngafunda journalism at UT, so I work as a journalist. But because ngithanda ibhola, I work as a sports journalist. So mekudlala ibhola, I go to the stadium. Ngishuthi into eyenzakalayo, and then afterwards sihlale phansi no coaches by interview, and then after interview ama-soccer players. And I okay, sorry guys, I didn't know who's Hanisa. Igama lami uNosibusiso Sibiya ngizohamba la. Bakuzwile mfethu. Okay, so okay, yeah. Igama lami uNosibusiso Sibiya ngizohamba eMbonambi. Ngafunda eMbonambi Primary School in Richards Bay esemakhaya, and then afterwards ngahamba ngofunda eFriday Mathunjwa High School esemakhaya as well, and then I did journalism at DUT, and right now I work as a sports journalist. So I have a keen interest in football. So what I do during match days, let's say Orlando Pirates is playing with Super Sports, I'll go to the stadium, record into enzalayo, and then right afterwards would write some statistics enzayelile, interview a coach and interview soccer players. So and I also do e-branding. I've worked with a couple of celebrities. I've worked with MTV Base. I've worked with DJ Black Coffee. And abantu abaningi would think umuntu wasemakhaya ngeke kwazi ukwenza leyo nto. So i-advice yami yokuqala is you guys need to listen to your teachers. And eyesibili ithi uma uthisha kudisciplina uyibuke from the angle eqhamuka ngayo. If ethi uyahlupha eklasini uyibuza ukuthi wena uyahlupha yini. Kodwa uma uthisha ethi wena ngeke ube yilutho empilweni ungayilaleli leyo nto leyo. Mina ngisafunda khona omunye uthisha kuyabuzwa eklasini ufuna ukuba yini uyazi ke le misebenzi yethu yomedia ayinakekile. Bese ngithi bonke abantu bafuna ukuba odoctor, bafuna ukwenza physics, bafuna ukwenzani. Ngithi mina ngifuna ukuba intatheli. Ethi lo thisha hayi ngeke ngidlale ngawe sis, ngeke ukwazi ukungena ebuthathelini ubuphume KZN emakhaya. And kube mina ngangumuntu osheshe ukudiscourageka, ngangeke ngiphushe. Right now ngiphume ekhaya akakabi ngisho khona amanzi. Saphuma sihambe siyowakhe epitsini nani. But mengifika emsebenzini ngiyahamba and sit down with Robert Marawa and tell him ukuthi this is what's going to happen with this game nani. Because I believed in myself. I read a lot of books. I've met people like DJ Black Coffee. They read a lot of books. They do music, but bayafunda. They empower themselves every day. Nabo basuke emakhaya, but they know ukuthi this is what I want to do. And okunye umjolo, I'm not saying ningawenzi, but I'm not saying ningawenzi, but yazi ukuthi ubobu umuntu ojola naye. One, eklasini uyabahlonipha yini othisha. Two, uyabahlonipha yini abazali bakhe. Ujola kanjani umuntu ongabahlonipha abantu abadala? Ucathi wena uzokuhlonipha kanjani? Okokuqala lokho. Owesibili yazi kuhlungu kanjani ukuthi high school ujole noSikhotheni bese uyasebenza ube right. Uthi usu right, uthi uyabuya ekhaya nangu uSikhotheni ihleli kwi-container. Uthi ex yami le hayi ex yami. Abantu bathi ingane kanje ejole nalokho ongasile nje. Ngathi ungazi uhlala umnikeza 50 rand every month uthi ngiyacela ungayithi vu ukuthi sale sadola ngiyacela. So ningawujaha umjolo fundani niyimisele, and okunye ningabalaleli abantu abathi ngeke nibe yilutho. And uma uyintombazane enye into kumele uyazi abafana bengaku-intimidate. I work in football. Amadoda mina ngeke ngitshele lutho emsebenzini. I believe in myself. I went to school just like they went to school. Ufikile ka matric nendoda ifikile ka matric bengakutsheli lutho ukuthi wena ngeke ube yilutho. Utshela abafana ungabenzi labo bekutshele lutho. Mina I know football more than most guys, and ngiproud ngalokho. So just stick to your books and ningayithatheli phansi le izinto kanje. Abazali benu thina ke sikhulela emakhaya into esiyaziyo. Thina sikhuliswa umphakathi. Umzali umuhlangana naye noma ngathi usuyajola umuhlangana nomzali noma kumzali kabani. Nihambe niqhelelane nibahloniphe abazali ngoba into yokwenza ube successful ibusiso zabazali. Into futhi engaqalekisa empilweni
ilo mzali ohlala ujola phambi kwakhe esho ukuthi hey iyahlupha ingane yakasibanibani esethi uyakuphuza uthi awungeke wena bana ufundile noma yena engeke esho lutho kuwena kodwa uyobona izinto zakho yimile hayi ngoba ekusakathile ngoba nje awuhloniphi izwa libathanda abantu abangahloniphi and uma uqala manje ungahloniphi nasemsebenzini ngeke uhloniphi and uma ungahloniphi emsebenzini akufani nothisha bazolokhe bekulandelela bethi awungane kabani yenza ukuthi emsebenzini uma ungahloniphi uthola iwarning yokuqala uthola iwarning yesibili eyesithathu uyaxoshwa ayikho-ke ikhampani ezokuqasha lapho ufika uthi no I was fired from my last job izwe libathanda abantu abangahloniphi izwe lifuna abantu abafundayo izwe lifuna iy'ngane ey'hloniphayo and thina sikhulele emakhaya sikhuliswe ngenhlonipho ukhuliswe ngisho abantu abangasibo abazali bakho inhlonipho ikhona kithi ngaphakathi so don't let it die kuwena ngoba nakho ufuna ukuba khulu esikoleni okukhulu guys esasifunda nabo basemajele noma bashonile njengamanje ningafani-ke nabo ngiyabonga